Hayi njalo ayijiki uma isinje. Ake ngibuze, umuntu onjani othi uma uhlangana naye noma sithi nje mhlawumbe uvakashile umngani wakho, intombi, umfowenu, whatever the case may be, avakashe bese mesevakashile mase nilele ebese ngiyaxoxa. Hayi angizwa uma senilele ebese kwenzekani Nkosi yami? Ebese niya sleep talker nobabili. Nilele, ngiyangizwa ngithini? Nilele ebese kuvuka umoya okanye imimoya kunina nobabili. Obese nemimoya yenzani? Iyexoxa. Umuntu onjani loyo? Asesijule futhi even more. Umuntu onjani ethi unabazali okanye unomzali nabazali, kodwa unabazali ngokwenyama, kodwa ngokamoya akusibona abazali bakhe lapho. Hayi angizwa ngithi okay, asishintshe-ke kancane. Asithi mina ngizalwa sibanibani, asithi umntondo, kodwa akasiyi umzali wami ngokwethongo. Yenziwa yini leyo nto? Hayi ungabuzi mina, hamba obuza kini ngoba mina ngiyena wakini, noma ubuze ithongo lakho. Mawuhlulwa yiloko, hamba uyobuza lo muntu okusizile. Yayizwa leyo nto? Kancane uzofela. Hayi niphile njalo niyazo. Tata. I mean ngisedubane by the way, ngila ePort. This is where I am. Soshaya kancane kodwa na umlayezo ofikayo kimi. Niphile njalo niyazo. Tata.